ukuthi uzazi ukuthi ufunani, iba ne-intention, uzazi ukuthi uluphi ushintsho oludingayo, wenze i-decision. Ayikho into ebalulekile ukuthi wenze isinqumo, utshele ingqondo yakho. Yabona sisithi umlomo uyadala. Yabona uma ungakuphimisa noma ukhulume noma utshele omunye umuntu, uyakwatshela umngane wakho ukuthi mfethu yazi nginenkinga and angazi seke ngazama mhlawumbe 1 2 3 kodwa akusebenzi. Uma ungayikhuluma into sometimes lento le iyahlehla ngoba vele usuyikhulumile vele nomoya uyawuqhelisa ukuthi nje njengamanje ngempela kaphinyezi wayicule ekhuluma into eyodwa. Awuthi ngithathe le namba, awuthi ngimfonela, awuthi ngithi awuthi ngiyofuna usizo. So ayikho abaleke ukuthi wenze isinqumo, ube ne-commitment ukuthi ngempela njengamanje ngiyayidinga, because la sikhuluma nge-therapy, khona i-family therapy, khona i-therapy ye-couple, khona i-therapy yakho. Kuningi osekukhona esikudizayinile ngoba ku-therapy sifuna i-solution ukuthi yini mhlawumbe engakusiza, yini konakele kubi, mhlawumbe indlela ocabanga ngayo, mhlawumbe indlela obuka ngayo izinto, mhlawumbe indlela okwenzeke ngayo impilo yakho. So ayikho into ebaluleke ngokuthi ube nesipindi, yazi ube nesipindi ukuthi yabona manje ngiyayidela manje ngiyaphuma nalo ngoba usuphile impilo abnormal kodwa yazi yabanormal. Wazi usuphila ukuthi wafuna ukumuntu kade ngibone e-ofisini ukuthi uzophika ubhiya every day. Ukuthi seze wajwayela nje ukuthi uqala ukubhiya emsebenzini ataba mkhulu. Into e-abnormal kodwa yena uyibona normal. Ngoba ubengazi. Sometimes kuyafuneka ukuthi uhambe uyogcina uyobheka ulalela abanye abantu abaphuma bekhuluma ukuthi baphila kanjani. So ngithi mina ngempela wenze research ngempilo yakho because njengamanje akuhambi kahle. Le mpilo oyiphilayo akumelanga ube yiphila. Yabona uma ufika emhlabeni ngempela usuke ufumbethe khona into e-different ngayo. Khona lento le eyisiphiwo onayo oyiphathisiwe. Kodwa njengamanje iza kahle kuwena ngoba vele awinakile futhi awuzazi ukuthi ubani. So awuhambe uyothola ukuthi wena ubani, what's your purpose, what's the meaning, ithini direction yakho. So lukhona usizo, bakhona ivelo medication, bakhona vele admission, abantu sebadmit asebenza nama-psychiatrist nama-social worker ukuthi umuntu angasizakala mhlawumbe ngawo wesilungu ngoba kuyasiza, otherapy bayasiza. But-ke kukhona noku-spiritual. I'm sure umkhulu usekuthintile lokho ukuthi ngempela sokwenzakalani spiritual ngoba ezinye izinto eziningi thina sabantu abamnyama ziyasithinta spiritual but zivela medically noma zivele psychological or psychiatric ukuthi mhlawumbe no chronic depression, mhlawumbe no PTSD, mhlawumbe no bipolar. Kodwa masothi uyalandela uyabheka uyabona ukuthi hayi man lo muntu lona khona lento le engaye la inkinga yaqala khona. Usuyalandela uyabheka ukuthi okay shothi ubaba wayenenkinga nomkhulu wayenenkinga into yefamily le, so ungayisolva. Sometimes kuba mnandi if inkinga uzoyisolva wena uvuyani but uyisolve for the rest of the family. Uthola ukuthi bebengaboni bona bengazi but wena ube nesibindi wabayindoda noma waba usisi uqinile wathi abona mina ngiyayisukuma lento le ngiyothola usizo. So ngito usizo lukhona, abantu abasukume, abantu abeze private and confidential, thatha inamba ufike sikhulume, yonke into izolunga, yonke into eyenzekile inesizathu. Okunye ngithi wona sisilolwazi kusuke kumele kwenzeke. Sometimes uyakwazi ukuthi mhlawumbe into zakho zibhede for 5 years but bese uyakuthola ukhanya kushuthi usuke mhlawumbe usuku-training noma mhlawumbe usakhuliswa, yabona kunesizathu sokuthi ukhulumekile waseyuthola ukukhanya uzokwazi ukuxoxela abanye abantu noma usiza abanye abantu. So usuke uzokhuliswa ngomqondo uNkulunkulu ukuvumela ukuthi akwenzeke ngoba efuna ukukhombisa impilo. So okunye kufuneka kwenzeke uzokukhombisa noma kuzovela ukuthi la ekhaya sinenkinga kanje but sokuyisikhathi manje sokuthi kuyalungiseka, sokuyisikhathi manje sokuthi iyaphela le case, siyayivala, siyayigeza, siyayihlambulula, kuyaphela. So ngithi mhlawumbe wena ozoqhamuka nekhambi lesolution yale family. So lezi inkinga ezikhona la iyikweletu ukubanye bayaboshwa ama-drugs. What if wena ngempela uzoyishintsha istory, ushintshe the whole definition yempilo yakho ukuthi hayi uzuyinto kuyena uyena waqala waqhamuka nekhambi la sasingazi ukuthi sinenkinga kanje kodwa ngokusukuma kwakho problem is solved.